bathukhumala umntungwa umbulazi umzilikazi kamashobane wena wadla umuntu wamyenga ngendaba udonda intombi ngesizulu. Kuludu kalatha sengikhona sengiphakathi kuyona channel yakhe hamba phambili kezo mina ngiveze ngithuthungu yakhumalo bathi ilaspo namagumede mhlawumbe mangabe usemusha like kanzo phinde ngicela ngisho ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi nokushare kuyikhono okukhulu kunakho konke bafethu abantu abaningi impela baboke bakhathazekile lapha ngensizwa uZanefa umfoka Ngidi kuze ngomuva nje ukuthi insizwa lokhu iziphose njalo enyameni ekwensizwa lapha emdletsheni igcokamelisha lapha Mthandeni umfoka amanqele nje kunama post amaningi impela alokhu ngenile ekhasini lawo lensizwa ebonakala lapha igadla kuMthandeni umfoka amanqele lapha ke uZanefa ukuwafaka nje amanye ama post ahlukahlukene impela ashiya abantu ebemangela ukuthi impela ngabe uZanefa uyabona kodwa uthi Mthandeni umfoka amanqele akamnakile lapha ngoba nje nakho elokhu ezifake zonke enyameni lapha uZanefa ukuwafaka enye ipost impela ebonakala lapha ukhuzani ehleka ethi xova Ngidi nokuyikhona kumenze wajabula kakhulu wasebona ukuthi kahle kahle indlamlenze lapha iyajabula emangabe lokho ezifake zonke enyameni kuMthandeni umfoka amanqele khona ipost akayifaka lapha uZanefa umfoka Ngidi efundeka kanjena ebengelela khona lapha abalandeli wasethi babengelela ilona ibamba bukhosi ubiza ke engebamba bukhosi since ukhuzani engekho lapha ehambile eyokwamanye amazwe yase-United Kingdom lapha khona eyojabulisa abantu engawo lapha nomhla ka-17 okusuku lwakusasa lapha wasephinde buye futhi ngenye ipost elapha ekade gadla khona kubalandeli labathandi abamcula kaMthandeni athi yena umuntu osupport uMthandeni ikwerekwere lelo akekho umuntu osupport into engazi lutho wasethi fucking bastard ekhombisa lapha ukuthi akagculisekile ngabantu abasupporta lapha igcokamelisha ngoba ubasupporta lapha umuntu ongazi lutho bafethu zinjalo indaba ezihamba phambili lapha nezithinta insizwa uZanefa umfoka Ngidi kanjalo lapha noMthandeni umfoka amanqele yize uMthandeni singakamboni ukuthi uphendule wathini noma engakaphenduli kodwa khona elokwangenile impela lapha ama post ekaZanefa lapha khona agadla khona kwinsizwa igcokamele mina ngizofisa ukuzwa kuwe ukuthi wena kuthini kwakho ukuphawula ngalolu daba hlala lapha no comment section ekangixoxele kabanzi ukuthi wena ubona kanjani ngalolu daba ngaze ukuthi izona ezihamba phambili isikhathi samanje ngingakhohlwa ukusubscribe nokulike kanjalo futhi nokushare kuyikhono okukhulu kunakho konke bese nangilandela ku Facebook @ridenkezo nisiphathe kahle nibe nosuku lomnandi ngithanda khona.